Bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye awubangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani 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 ufuna uthando imali 21 question nina nemibuzo bano bayibheki ngebifu ngibona ibutho benitting newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda masicabana basanda masibambana bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masiphanda niyabona siyakhankasa sivala indlala emakhasana kuvuma balose msamo kuvume nenhlozi kwesami lenkomo yenkosi isandlehla mfana ungayisusi nesami ningibona nginyonisa ngisengalindisa kokhozi kumfana lengabi yenkosi igcwanisengitantaka ngoshuni bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye awubangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani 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 ufuna uthando imali 21 question nina nemibuzo bano bayibheki ngebifu ngibona ibutho benitting newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda masicabana basanda masibambana bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masiphanda niyabona siyakhankasa sivala indlala emakhasana kuvuma balose msamo kuvume nenhlozi kwesami lenkomo yenkosi isandlehla mfana ungayisusi nesami ningibona nginyonisa ngisengalindisa kokhozi kumfana lengabi yenkosi igcwanisengitantaka ngoshuni bambuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye awubangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani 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 ufuna uthando imali